Kana lenu aingachavi chumu Yeshula imatimba haleluya kateko Yesu aitulela nanike haleluya iyao siyaina Alakutela Yesu uzurile mirifu Yena Nuzuri itafuka ekufe Yitataka yetilwe Yena Imatimba haleluya kateko Yesu aitulela nanike haleluya iyao siyaina Ngizobingelela ibandla lonke egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Amen. Kuyisibusiso ke ukuthi sibuye sizohlanganyela la enkonzweni kuzo zonke inkonzo ke esesidlule kuzo. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi usindlulise kuzo. Singizeke la ngaphambili umphathi ohlelo unikezile ke nangokwe program ukuthi ngizokwenza inkonzo ezimbili, isidlo senkosi kanye nomnikelo. Uma ngaphambili kwenu bazalwane uAndrew wakwaDlamini ngisuka endaweni yasoPhongolo la ngikhulela kakhulu khona ngokomsebenzi webandla. Ngokomlando ke ngisuka ezweni laseSwazini ngizela kusekhabo mama wami la eSouth Africa. So kusibusiso ke kakhulu kwazi ngomsebenzi webandla ngiwazi ke ngisemncane ngikhulele ebandleni ubaba wami bengumshumeli webandla likaKristu. So ngikhule ebandleni ngafunda zonke izifundo zebandla konke ke okwenziwa ebandleni ngikwazi kusukela semncane. Lokhu ke kube isibusiso kufika kukho okumqoka ke kakhulu ukuthi ke sizela ukuhlanganyeleni ekusebenzeni umsebenzi kaNkulunkulu kwenzela ukuthi uNkulunkulu adunyiswe emva kwakho konke esisuke sikwenza. Amen. Enzokhuluma ngakho osukwini namhlanje ngithanda ukukhuluma ngegama lokufa. Ukufa makhuluma ngegama lokufa akulona igama elibalula. Kodwa kuba khona isikhathi esimnandi esikhathini sokufa. Ikhona into enhle ngokufa. Lokhu sifuna ukuthi sikubuke ngokwezwi kaNkulunkulu ubuhle bokufa nengozi yakho ukufa. Ngizothatha encwadini lethu ka1 Corinthians chapter 11 sizofunda nje sura 17 kuya ku34 ngizofunda nje ngokudivide ikhawu ezu3. Ngizocela umzalwane nomfundelayo angifundele kusukela ku17 chapter 11 verse 17 kuya ku22. Kepha nxa ngiyala ngalokho anginibongi ukuthi nibuthana kungekukho okuhle kepha kukho okubi.
ngokuba okokuqala nxa nibuthana ebandleni ngizwa ukuthi kukhona ukwahlukana phakathi kwenu. Nganxanye ngiyakholwa yikho. Ngokuba kumele ukuba kube khona amaqembu phakathi kwenu ukuba abaqinisileyo phakathi kwenu babonakale. Ngakho ke nxa nibuthana ndawonye akusikho ukudla isidlo senkosi lokho. Ngokuba ekudleni kwenu yilo naloyo uthatha okwakhe ukudla ngaphambili omunye alambe omunye adakwe. Kanti aninazindlu yini zokudlela nokuphuzela na? Kumbe niyalidelela yini ibandla likaNkulunkulu nijabhise abengenanto na? Ngizakuthini na? Nginibonge na? Anginibongi ngalokho. Bazalwane, inkinga ebeyikhona ebandleni laseKorinte. Bandla laseKorinte lalibandla elesendaweni ebeyidolobha ngalesa sikhathi elalibhizi kakhulu. Kwakubileke abaJuda nabezizwe. Izinkinga zazanda ke kakhulu bekuba ne-competition kakhulu phakathi kwemsebenzi webandla. Ziningi izinto bezenzeka kuleya ndawo. So uma ubuka iKorinte kwakuyindawo kwakunamahaba lapho kuqhutshwa khona ibusiness yalezo khathi. Kwakuyifana nabo-Joburg nabo-Durban namadolobha amakhulu owajwayela. So isimo sakhona ngenxa yokuba kwakuba nezinkinga ze-competition. Laba abasuke ba-rich noma laba abasuke bangabaJuda kube naleyo nto leyo mangabe kuzoziwa enkonzweni abantu bekuba nale division ebakhona phakathi kwabazalwane kusuke kuhlangene. Ngiyafundisa ke ngebandla kulezo zinto lezo. I-division iqala emqondweni womzalwane. Amen. Ngokubuka ngendlela yezwe sekukhunyiwe kakhulu. Kungabuki ngendlela yezwe kaNkulunkulu. Kuqinisela kubukisisa kulandela njengoba izwi kaNkulunkulu lishilo. So inkinga ebeyikhona umzalwane beyangena nezinto zakhe aphethe iScripture yakhe aphethe nesinkwa sakhe engene ahlale phansi nomunye angene nesigubhu sakhe omunye ahlale phansi iphakethe lakhe neScripture yakhe. Lo ngenakho angena ahlale athi nami ngizothandaza ngingaphethe lutho. Ngizobona phambili. Mangingekho akukho. Singizofika nje ngithandaze kuphela ngibuyele ekhaya. Ubone lo mqondo ukuthi usebandleni kuyinkinga ngomsebenzi obemele ube igugu lebandla. Ngomsebenzi obemele ube igugu lebandla. Futhi kungumsebenzi oyigugu likaNkulunkulu. Kwangumsebenzi wawuplane ngaphambi kuba umhlaba udala. Indaba yensindiso. Indaba yenkosi Jesu. Waplanwa ngaphambili. Wathi uNkulunkulu edraw umhlaba wathi ngizokwenza abantu ngenza ihlahla ngenze konke. Kodwa makufika inkinga ngizokulapha ngani? Mawus ekhaya siyazi ukuthi ngokuthuthuka esesinako kwakhona kudala. Kwakwaziwa mangabe uzokwakha umuzi usukukhula ekhaya. Wazi ukuthi mangabe kubhlungu esiswini uthatha siphi isihlahla. Namuhla siyazi ukuthi ngiyakwazi ukuthi ngibeke imithi right for mangiphethwe ikhanda ngizawuthatha ngingakaphathwa ikhanda. Kwakukhona ke kuNkulunkulu lokho kuhleleka kwakuNkulunkulu. Ngalokho ke kuhleleka enkonzweni yesidlo. Wayekwakhile uNkulunkulu. Kuhleleka ensindisweni wayekwakhile uNkulunkulu. Ngakho ke kwakufuna ukuthi ibandla lihambe ngendlela ehlelekile
kodwa la umzali Paul usola ukungahleleki kwebandla endaweni yaseKorinte. So lokhu ukuthi uphethe kwakho akusekho lokufundiswa inkosi uJesu. Asisizweni lokho bekufundiswa inkosi uJesu verse 23 to 26. Ngokuba mina ngakwamukela enkosini lokho nenganinika khona ukuthi inkosi uJesu ngalowo busuku akhashelwa ngabo wathabatha isinkwa wabonga wasihlephula wathi lokhu ngumzimba wami ohleshelwe nina lokhu kwenzeni ukuba ningikhumbule. Kanjalo wathabatha nesitsha emva kokudla kokusihlwa wathi lesi sitsha sisivumelwano esisha egazini lami. Lokhu kwenzeni ngezikhathi zonke enisiphuza ngazo ukuba ningikhumbule. Ngokuba njalo nxa nidla isinkwa niphuza isitsha nimemezela ukufa kwenkosi ize ifike. Bazalwane ezweni kaNkulunkulu nali uhlelo noma indlela yokukhonza uNkulunkulu ngale nkonzo. Amen. Inkosi uJesu umzali Paul uyachaza ukuthi inkosi uJesu ngalelanga ezobulawa ngalo ngelelanga ezokhashelwa ngalo uthi yafundisa lezi zinto inkosi uJesu. Yathi ngikhumbuleni ngalokhu ngesinkwa esingenavubelo. Wathi hlanganyelani kuso akathanga woza nesigubhu sakho nesinkwa sakho. And into ebeyenzeka umuntu bekadla sonke abaphuza sonke isigubhu lesi maqede adle badakwa abanye. Kwa-Israyeli ama-temperatures are very high. Ngesikhathi makukhulunywa ngewayini abanye abantu bakuthatha ukuthi inhloso bekuyiwayini utshwala. Yes, kwafementa izinto lapha kwa-Israyeli namanje ama-temperatures are high. Kodwa into enkulu kakhulu isithelo somvini. Ile thelo less as important ile grape. So kudinge bekusetshenziswa yona wathatha yona vele inkosi uJesu wafundisa ukuthi sizokhumbula ngalesithelo. So abantu mabaphuza lezi zinto badla lesinkwa abaphuza baze badakwa abanye zenkonzweni umuntu usedakiwe udle wasutha isisu singaka omunye ulavile yaphunywa yakubuyela ekhaya. Uthi umzali Paul angikwazi ukunibonga ngalokho. Angeke ngize nginibonge ngokwenza into ebesinganifundisanga yona. Yeah. Uyakhumbuza ibandla laseKorinte lezi zinto besifundisiwe ibandla laseKorinte. Ukhuza ngoba kwakufundisiwe. Yeah. Abazalwane bashiya indlela yokuhleleka kaNkulunkulu beyazi. Ngoba uSathane ufika angene kumzalwane. According to Peter, 1 Peter chapter 5 verse 8. Ulasi thola ukuthi uSathane uzingela umzalwane every time. Kusempini akuziwe mawuze ekholweni usungezi kuzodlala. Usuke uze entweni eserious. Uhamba njengesoja awuhambi njengomuntu oye office. Ugqoka njengesoja usho njalo umzali Paul uthi ngigqoke njengamasoja. Yeah. Azibali izinto esigqokwa ngumKristu. Incwadini ya Efesu chapter 6 from verse 10. Sithola ukuthi umzali Paul uyaveza ukuthi ku serious kanganani makuziwa emsebenzini nokuhleleka emsebenzini kaNkulunkulu kumele kuthathwe serious kanganani. Ubiyabakhumbuza abazalwane uthi angeke nginibonge ngifuna ukunikhumbuza ukuthi kwenziwa kanjani. Inkosi yathabatha isinkwa yabonga yathi ngikhumbuleni ngakho. Kanjalo nesithelo somvini wasithabatha wathi ngikhumbuleni ngakho. Uma sithatha sidliwe
siyashare akusikho ukuthi sizodla sisuke sizokhumbuzana ngenkosi uJesu. Amen. Sizokhumbula asidleli ukusutha sizozikhumbuza ukuthi kunomuntu owangifela. Yeah. Kunomuntu ongithethelele izono. Ngizomkhumbula ngoba sengeke ngahlangana naye ndawo thizeni. Yeah. Sizoyiveza indawo lapho sihlangana khona nenkosi Jesu. Isivezile. Kodwa ke sizoyiveza. Umuntu umkhumbula ngoba inkosi uJesu kwahlangana naye. Ngicela sivule incwadi yethu ka Romans chapter 6 verse 1 to 4. Ukufa. Ngakho siyakuthini na? Sihlale esonweni ukuze kuvame umusa na? Cha nakanye. Thina esafa maqondana nesono singabuye sihambe kanjani kuso na? Kumbe anazi yini ukuthi sonke esabhaphathizelwa kuKristu Jesu sabhaphathizela kukho ukufa kwakhe na? Ngakho sembelwa naye ngokubhaphathizelwa kukho ukufa ukuba njengalokhu uKristu wavuswa kwabafileyo ngenkazimulo kaYise kanjalo nathi sihambe ekuphileni okusha. Ngokuba uma sahlanganiswa kanye naye ngokufa okufanayo siyakuba njalo nangokuvuka. Sazi lokhu ukuthi umuntu wethu omdala wabethelwa kanye naye esiphambanweni ukuze umzimba wesono wenziwe ize singabe sisakhonza isono. Amen. Bazalwane, into enhle ngokufa kukaKristu ukuze siphile sithole ukuphila okusha. Uma ufuna impilo entsha fanele ubulale lempilo endala. Yeah. Then uthole impilo entsha kuKristu. Amen. Funa ukuthi ufunde kuKristu ukuthi kuhanjwa kanjani noNkulunkulu. Sihlangana noKristu emanzini ombhaphathiso sabethelwa naye embhaphathweni. Umuntu uhlangana noKristu ingakho azomkhumbula. Ngoba sohamba ekuphileni nokusha usewafa impilo endala sewunempilo entsha so ngakho uhamba ekuphileni nokusha. Amen. Ngaleyo ndlela indlela beyilindelekile eKorinte nasemqondweni wabazalwane bonke baseKorinte ukuthi uhamba empilweni entsha kufanele ukuthi akubonge ukufa okumele kubonge lokho. Yilokho ukufa besimele ukuthi sikubonge and simele ukuthi sikubonge ngaso sonke isikhathi. Uma sifile noKristu yithuba ongeke uphiwe umuntu. Ngisho udokotela, ngisho umuntu onemali eningi emhlabeni ngeke aza kuphi. Lokufa lokwakuthola wazi ngakho. Uyakhetha ukuzinikele kukho. Bethe abantu bejabule ngezinto eziphelayo. Wena ufune into enempilo enaphakade. Amen. Ngakho ke enkonzweni yesidlo uma siza kuyo sifuna size sinalokubonga ukuthi sikutholile ukufa okuhle. Lokho ke uthi ke uverse 26 ngicela ngifundele ku Corinthians 11 verse 26 ngicela kudlula kulesigaba 11 verse 26. Ngokuba njalo nxa nidla lisinkwa niphuza isitsha nimemezela ukufa kwenkosi ize ifike. Lokhu kuhlanganyela kwethu kule nkonzo sisuke sitshela umuntu ongakafiki kuko sithi impilo engcono kunyanga incwadi yamaHebheru impilo engcono impilo yamaqhawe ngoba babukele bathi bayabukela ibhale kanjalo izwi kaNkulunkulu
kubukela lemisebenzi yabo ukuthi nisahamba khona na sebahamba bezivumelana nesidala bahamba kahle ngakho ke simele ukuthi ke sijabulele sikubonge lokho ukuthi simemezele sitshela abantu ukuthi impilo engcono kuza uKristu ukhetha uKristu kufa noKristu kubulala impilo le ebeyigugu lezwe ephelayo kungcono sifune igugu laphakade igugu lempilo eyaphakade so simemezela kubantu ukuthi kuza uKristu kufa noKristu kufa okungcono Amen. yes ngicela sifunde verse 27 isigaba sesithathu 27 to 34 Ngakho ke lo odla lesisinkwa aphuze isitsha senkosi ngokungafanele unecala lomzimba negazi lenkosi. Kodwa umuntu akazihlolisise khona ke akadle lesisinkwa aphuze isitsha ngokuba odlayo aphuze uzidlela aziphuzela icala uma engawahlukanisi umzimba wenkosi. Ngenxa yalokho baningi phakathi kwenu abakuthakathaka nabagulayo nabaningana balele. Kepha uma besizahlulela thina besingayi kwahlulelwa. Kepha nxa sahlulelwa siyalaywa inkosi ukuze singalahlwa kanye nezwe. Ngakho ke bazane bami nxa nibuthana ukuba nidle anolindana uma omunye elambile akadle ekhaya ukuba ningabuthaneli ukulahlwa kepha okuseleyo ngokulungisa mhla ngifika. yebo bazalwane sithola ukuthi nakho ukufa okubi egcizelela kule nkinga eyenzeka eCorinth athi masingakwenzi ngokungazi Yeah. akasho ukuthi ngokungazi ngoba bongezwanga akazange akusho ngoku-ignora ngokukhohlwa ukushaya indiva into eright kaNkulunkulu kunezinto if ingena kancane kumuntu into uthi kangaba aze afe umuntu kumgulise lokho umuntu yazi umzalwane beyangezange enkonzweni like it's a normal thing ukuthi hayi kuyafana nokuthi angiyanga kube lento le ikhule emqondweni noma ekudliwa isinkwa kube ukuthi it's like it's for fun mangabe kuzodliwa isinkwa leyo nto leyo iyamlimaza umKristu kodwa ufuna ukuthi umqondo wonke wamaKristu mangabe kuzodliwa isinkwa senkosi kube into efuna ibe nefocus kudlula kulokho bazalwane ifocus ifuneka kuzo zonke izinkonzo zikaNkulunkulu Amen. kuwo wonke umsebenzi kaNkulunkulu ufuna ukuqaphela wonke umzalwane ufuna ukuthi abe umuntu oqaphelayo. Amen. So izinkinga ezibakhona emsebenzini kaNkulunkulu ezibulalayo ukungaqapheli isimo ke enkholela esisebenze kakhulu ngaso esidinga ukuthi sikhulekiswe amandla amaningi kakhulu amandla amakhulu omKristu umkhuleko. Amen. Ukukhuleka lokuthi ngicela uNkulunkulu ngisize uNkulunkulu uyibona inhliziyo angakafike ekukholweni yomuntu athi kuCornelius imikhuleko yakho ngoba wawufulangazelela kusiza abantu ngifuna uzobasiza lapha ekukhanyeni ngibalande ngoba ngiyabona inhliziyo yakho Yeah. ulangazelela into enhle awuyazi ngiyabaletha abantu ke bayalethwa kuNkulunkulu kubantu kuyinhlanhla uma ungakathatha ukukholwa ukuthi uthola abantu abazokufundisa ngokholwa isibusiso esikhulu
bekufanele ukuthi kuthathwe ngezandla zombili. Lokhu sithola ukuthi simele ukuthi singakuvumeli ukufa lokho ukuthi ufe ngokungazi usebenzisa lokho umsebenzi wenkosi. So uNkulunkulu usikhuthaza ukuthi masingazibulali la emsebenzini kaNkulunkulu ngokuba ignorant nokuyekelela izinto zikaNkulunkulu. Mele sizimisele uma senza umsebenzi kaNkulunkulu siwenze sinalokubonga sinalokuthokoza. Lenkonzo lena igugu kuNkulunkulu bazalwane elikhulu ngoba wayebekile kwaumuntu wakhe kwakungumakoya wakhe wokuthi kulungiswa umhlaba uzolungisa ngayo. So simele ukuthi sithembe uNkulunkulu ukuthi wasisindisa futhi kusasindisa nanamhla. Athi uma nisivuma izono zenu uNkulunkulu uthembekile uyakuzi thethelela izono zenu. Amen. Usebandleni awakho kufanele ukuthi uthathe uqale impilo noNkulunkulu ungene ebandleni kaNkulunkulu. Yilapho uNkulunkulu ekwazi ukuthi asindise impilo yomuntu. Kodwa la asindise impilo yomuntu size kuzokhumbula inkosi Jesu. Ngale nkonzo somkhumbula ukuthi usifele usithandile futhi wasazisa ukuthi masifa naye asinikeze ukuphila okusha. Sizokhumbula lokho ukuthi usinikezile impilo entsha, impilo enhle engcono kunazo zonke impilo ezingaphilwa ngabantu. Ulwazi ondlula konke ukwazi. Sibonga kakhulu bazalwane. Ngizocela umzalwane uNkosi asibongele isinkwa. Lesibonga bazalwane. Egameni leNkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu omdali wezulu nomhlaba, siyabonga Nkosi, sibonga ithuba osinikeza lona ngalesi sikhathi Nkosi lapho sizokhumbula indodana yakho Jesu Kristu owayithumela Nkosi emhlabeni ukuba izosifela ukuze Nkosi sibuyisane nawe. Siyacela Nkosi ukuba ubusise isinkwa esingenamvubelo esimele umzimba wendodana yakho Jesu Kristu owahlushwa Nkosi esiphambanweni mhla Nkosi efela izono zethu. Sicela kuwena ukuba sikwenze Nkosi ngendlela efanele, indlela Nkosi osifundisa yona izwi lakho. Sicela baba ukuthi ube nathi egameni leNkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Bazalwane ngikholelwa ukhona ukuphumelela. Yeah.
Ngizocela umsalami Masinga esibongile isithelo. Asibonga. Baba siyabonga nesithelo somvini. Isinkosi izwi lakho, sigazi lakho kumandla onke elachitheka esiphambanweni. Engakosi esiphambe zethu. Baba inkosi singena kule nkonzo. Kula Nkosi lokuhlungu. Lo msebenzi nimandla onke ukuhlala wempilo zethu. Ibanathi inkosi singena kule nkonzo baba namandla. Usiphiwe inkosi ngabanye nesithelo somvini. Sicela sikhola welihle igama lenkosi Yesu Kristu ebonga manje naphakade. Amen. Amen. Sibonge bazalwane, sikholela ukuthi sihlanganyele kahle enkozweni yesidlo senkosi. Sizongena enkozweni yomnikelo bazalwane. Sizofunda kuyo incwadi ye 1 Corinthians chapter 16 verse 1, 2 and 3. 1 to 3. Corinthians chapter 16. Verse 1 to 3. Maqondana nomnikelo obuthelwa abangcwele
Njengalokhu ngaya lamabandla aseGalatia, yenzani kanjalo nani. Ngosuku lokuqala lweviki akube yilana loyo azibekelele eqongelele njengenhlanta yakhe, ukuze kuthi nxa ngifika kungabi ikhathi kwenziwa umnikelo. Ekufikeni kwami labo enibakhethayo ngiza kubathuma bephethe izincwadi ukuba bayise izipho zenu zothando eJerusalem. Bazalwane, namhlanje izinto zithuthuke kakhulu, shintshile izinto zentuthuko, i-technology is very high, izinto zinhle, kubalula ukuthi kwenzeke izinto, izindlela zokugcina imali nokuthi zithunyelwe imali kwamanye amabandla akusafani nalokha kweyikhathi zangaphambili. Kwakuye kuze kudingeke incwadi ezihamba zikhulume nabazalwane eziyakubo ukuthi zivela kubo into enje elaphakathi kuleyo mthwalo isuke ilethiwe. La inkonzo esingena kuyo inkonzo yezipho esuke zilethwa kuNkulunkulu, umnikelo wezipho ezivela kubazalwane. Amen. Kuphenduke kwaba isiko thizeni ukuthi umnikelo imali. Esikhathi esiningi ukuthi iminikelo isebenza ngemali kuphela. Sike sakubona uma abantu basuke bahlanganile baba igroup mhlambeni bayashoda ngokwemali but banazo izinto emakhaya. Yeah. Bayaqhubeka benze lezo zinto abaqonde kuzenza. Bashare lezi zinto from emakhaya wabo. So bakhona ukuphumelela. So kulezo zinto kuleyo nto lesiyabona lokuthi iminikelo manje yenziwa ebandleni laseKorinte kwayiminikelo noma kwakuyizipho ebesizawusuka ziye ebandleni laseJerusalem ngenxa yendlela ebeyikhonjiwe ngalezo khathi. So kuleyo ndlala endlaleni ke kuye kube nezimo zokuthi imali ayihambi kahle emazweni nokudla akukho right. Ziningi izinto ezibangake ezivelayo inhlupheko ezibangwa indlala. So manje lokho ke kwakushoda ke ebandleni laseJerusalem bebadinga ukuthi bathole ama support noma ke ukulekelelwa esimeni sendlala ebekhona. Ngaba ukudla, ngaba impahla, ngaba imali yona uqobolwayo, kodwa ke lezo dingo lebebabhekene nazo bebathwaliswa kuzo la. Umzali Paulo wenza isicelo phakathi kwebandla laseKorinte. Athi sengibabhalele nabase Galatia. Ngicela ukuthi lezi zinto engizibhalele eGalatia ngicela ukuthi nenze kanjalo nani. So umzali Paulo uthi umnikelo obutha ebandleni ubuthelwa abangcwele. Mawubutha ubuthelwa abangcwele i-priority yomKristu makazonikela. Yeah. Ukuthi ngifuna asizakala umzalwane wami oseduze kwami. Yeah. Mangabe kunendlela yokumsiza inomqondo ofanayo lomqondo esithi mangabe abantu babhekane nengozi yokuthi uyalimala, angibe nendlela ukuthi noma ngabe uthi uba weak enkosini umuntu angimbambe ngesandla ngimsondeze eduze ukuthi ngimbonise indlela ngimkhombe indlela. Iqiniso limele likhonjiswe ngendlela eserious eshiwo uNkulunkulu izamsiza wonke umuntu. Akuyekethiswa izwi kaNkulunkulu ngoba sithi umuntu uxakekile, kodwa konke kwenziwa ngendlela kaNkulunkulu.
umzali Paulo uthi ke kwenzeleni abazalwane bonke indawo ifocus yenzelwe abangcwele eJerusalem. Ubeka ngokuhlelekile ukuthi senzela ibandla laseJerusalem. And umnikelo umqondo wakhona mawunikelo unikelela ukuthi wonke umsebenzi okhona webandla ngaba isidlo senkosi isidingo sabazalwane bonke. Khona isidingo somzalwane oyi1 ngesinye isikhathi ekuqondane naye ukuthi umzalwane ibandla likhona kangaka. Bese kuyahlukana futhi nasekunikelele kube ukuthi nomnikelo wenziwe ngumzalwane. Ngicela sibuke incwadi kaGalatia 6 verse lika 7 to 10. Ningaduki uNkulunkulu akahlekwa ngokuba lokho akuhlwanyelayo umuntu lokho wokuvuna. Ngokuba ohlwanyela inyama yakhe uyakuvuna ukubhubha kuyo inyama, kepha ohlwanyela umoya uyakuvuna ukuphila okuphakade umoya. Kepha masingakhathali ekwenzeni okuhle, ngokuba siyakuvuna ngesikhathi esifaneleyo uma singadangani. Ngakho ke njengokuba sinethuba asenze okuhle kubo bonke, kepha ikakhulu kwabendlu yokukholwa. Izwi kaNkulunkulu lithi ovuna inyama uzovuna ukubhubha kuyo. Ngoba ziyabhubha zonke lezi zinto ezisenyameni. Kodwa uma wenza umnikelo kuNkulunkulu wenze ngokomoya, ngokwezwi likaNkulunkulu. Ngokwezwi likaNkulunkulu ngoba izwi likaNkulunkulu izindlela zikaNkulunkulu ilokho kwahlula uKhayini. Akwenzanga akwenze njengoba enzela uNkulunkulu. Wakwenza ngathi wenzela umfowabo. Ngisho nenkosi, ngisho ubaba wakhe wayezomangala ukuthi wenzelani wemfana uthathe lokho okungathi akukuhle lapha ensimini yakho uzonikeza mina. Bese ushiya lokuhle ukuthi wena ufuna ukuthi uphamine isipho esifana nale. Umzali wakho uyabuka lento oyinikeza umzali. Uyenza ibe uyayibheka uyenza ibe indlu nasi isipho umzali wakho. Ufuna ajabula mina. Akekho umuntu uthi ngizokupha isicathulo sivulekile lapha. Sesidabukile uthi hayi angizokupha lesicathulo suwafa. Sidabukile kuvela ubhozi. Uthi hayi ngicela ukupha lesicathulo. Ngisho nomuntu ohluphekile impela uyethuka. Noma ngihluphekile bakithi. Ngifana nokuthi ngihamba ngonyawo. Futhi ungizwisa ubuhlungu ngizokwenza ngathi ngigqokile ogbosi bashaya phansi. Lento uyayibuka mawuzowenzela uNkulunkulu ke. Ungathi makubuza amakhosi behlela abantu amakhosi omhlaba behlela abantu balungise yonke into bahlelele umuntu ofayo. Umuntu ongayena umdali wabo. Umuntu ngoba emphethe enyameni. Ngalokho ke simele sikubuke kangako ukuthi kungaphezulu kanganani okaNkulunkulu. Besifanele ukuthi sikwenze ngcono. Kusekhetheni wakho uthi uNkulunkulu uyathembisa uNkulunkulu. Mawutshale kancane uzovuna kancane. Angeke uthi utshale uhalf wensini uthole ukuthi mase kumila sekumila isigange esikhulu akwenzeki kanjani.
wakudala nje uNkulunkulu. Lokho okutshalile uzovuna khona. So kungumbuzo, kumele kube umbuzo kuwe nakini. Ngithanda ukuvunana mina. Uthi umzana Paul uyaqhubeka ngomnikelo uthi kwenzeni nakubo bonke. Uyaqeda la inkonzweni usuwenzile. Uyafika nasekhaya kuthiwe nama la next door kunenkinga. Ngiqeda ngibuye enkonzweni ngikhathala mina. Sengenzile enkonzweni. Hayi uNkulunkulu semukela lokhu senkonzweni. Uthi uNkulunkulu hayi dlula enkonzweni nangapha wa next door lo ngakholwa. Hamba wenze okuhle. Bafunde uNkulunkulu kuwe. Umnikelo ke umnikelo kufanele usuke kuwe. uNkulunkulu wanikela indodana yakhe. Yeah. Uthi incwadi ya Romans 12 zinikele nina. Kuqala ke la kuwe ukuthi mina I've decided my mind for uNkulunkulu. Ishintshe ingqondo yenu. I decided ukuthi ngicabanga ngendlela kaNkulunkulu. Ngenze ngendlela kaNkulunkulu. Ileyo nto uNkulunkulu makacabanga ngomnikelo. Yilokho uNkulunkulu wakwenza yena uNkulunkulu. Njobe sithuma wakwenza. Akasithuma izinto angazenzanga. Yonke lento esisherayo bazalwane uKristu ushera nathi. Ushare nathi before. Namanje uthi ushera nathi. Amen. Mhlawumbe uyabuka uKristu namhlanje your heart. Ubuka inhliziyo yakho namhlanje. Ukhetha kanjani? Umkhethela kweyinonile ezintweni zakho. Umkhethela kweyiqhugayo. Neyigulayo. Uyamekisa. kuNkulunkulu. Makhamba abaswenkile abamhlaba. Umuntu nje oswenkile omhlaba uletha izitsha ezingcono. Ulungisa konke, ulungisela umuntu omhlaba. Uthi uNkulunkulu unikeza nje lokho okuqhugayo. Uthi uNkulunkulu give the best or give the best. So bazalwane masife thina. Yeah. Aphile uKristu bethu. Amen. Siyabonga bazalwane ngicela sihlanganyeleni sithokozile uNkulunkulu yobusisa konke sikwenzayo. Amen. 7 vendor. Vendor number 7. O simpire bomuchitse e faulira sebanwe uchiti yesarena o simpire Yesu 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 ifa ulisa musibamwe uchili izamurena usimpire Kachizu
27 Venda. Venda 27. Wauombana ndinye alindela Samanga
wena Nkosi enamandla onke siyakubonga ukuthi unikele kuqala ngendodana yakho Nkosi esithokoza ngakho Nkosi sinalomndeni omkhulu kangaka Nkosi enamandla onke ngoba wena Nkosi wawakha ngegazi lakho Baba leyo enamandla onke sicela ukuthi kuhlale enhlizweni zethu naseyinqondweni zethu ukuthi lo mnikelo Nkosi owawenza mukhulu kuneminye iminikelo yenzeka ekuphileni uNkulunkulu namandla onke siyakubonga ke Nkosi ukuthi nathi sifundile kukho Nkosi usifundisile ukuba sihlanganyele kukho ukuze abantu abaningi basindiswe ngevangeli lakho nangeminikelo yabazalwane bamasengcwele siyakhuleka ukuthi uNkulunkulu namandla onke sesiphetha lenkonzo uNkulunkulu namandla onke bamasengcwele sinikela kuwe bamasengcwele yonke iminikelo yabazalwane ukuzinikela kuza la embuthaneni sihlanganyele sibe ngumndeni abafowethu nodadewethu omama bethu nobaba bethu Nkosi siyacela ukuthi Nkosi lokho kukhule phakathi kwethu bamasengcwele nangezipho abazenzile bamasengcwele nangokuzinikela ngezandla zabo nangemizimba yabo kulomsebenzi sicela ukuthi makwande kubusise konke abakwenzile abazalwane egameni lenkosi Jesu Kristu manje naphakade amen Amen. Amen bazalwane. Amen. Sibonge ikhulumi zethu zanamuhla ubaba uNdebele usithulela isifundo sethu sanamuhla sibonge futhi nomzalwane uDlamini usithulela isidlo senkosi nangenkonzo yomnikelo sesifike emaphethelweni bazalwane isikhathi esibhlungu la kumele sihlukane khona but before siphetha bazalwane ngizocela after iculo li1 umzalwane uDlamini Sifiso uzosivalela inkonzo omkhuleko after sicede ukuhlabelela mathi singasukuma bazalwane sihlabelele isiZulu 254 isiZulu 254 the after sizocela umzalwane Sifiso Dlamini asivalele inkonzo omkhuleko sibongela ukudla asicele uNkulunkulu kuba abazalwane abazoba nohambo babe nohambo oluphephile 254 isiZulu sesiyahlukana nani kumbe singasabonani hamba nini kahle kahle umsa wakhe unipahle inhliziyo idabuka ngoba nina niyemuka kepha asina kunqaba kuhlukana kulo mhlaba lapho sesihamba kana Nkosi ibe nani
abangcwele bohlangana mhla uJesu utabake khona ezulwini lakhe siyaphinda sisho futhi leli lizwi elokuthi hambanini kahle kahle unsawake uNkulunkulu wethu siyabonga somandla ongcwele ukuba sekulelo langa lapho khona sekumele sihlukane. Baba ngcwele sithi siyabonga kuwe uNkulunkulu wethu ukuba kusuka emqondweni ukuba lenkonzo ihleleke yagcina ihleleka bagcina behlela abazalwane behlanganisa konke ekusemandleni abo ukuba iphinde ibe impumelelo. Siyabonga uNkulunkulu wethu kusuka ngosuku lokuqala kuze kufika ilanga namhlanje. uNkulunkulu wethu ke okwenzile iqala inkonzo usigcina sisendleleni ezahlukahlukene ukuba sizohlangana kulombuthano. Siyabonga uNkulunkulu wethu sinethemba ke nalokuthi namhlanje okwenzile ngeFriday uzophinda futhi ukwenza futhi namhlanje ukuba usigcine sonke izindleleni sifike endaweni zethu ezahlukahlukene ngokuphefa uNkulunkulu ongcwele. Siyabonga esomandla ukuba namazwi akho kusuka ngeFriday kuze kube namhlanje bekade kunesidingo sokuba siwezwe, bekade kunesidingo sokuba abazalwane bakho besiyale besifundise besiqinise ngawo ngokuba konke uNkulunkulu wethu okuvela kuwe kuhlezi kufanele kuba kukhulunywe kuyisikhathi noma ngesona isikhathi. Siyabonga esomandla sithi noma sizohlukana noma kungekuhle ngokuba kuyisifiso sethu ngasonke isikhathi hlezi sindawonye, kodwa wena uNkulunkulu ohlezi unokuqonda ukuba impilo kuze iqhubeke kumele nala esihlala khona ngokwahlukahlukana hlezi sikhumulana sonke singabantwana bakho. Siyabonga uNkulunkulu somandla ukuba nazonke izinhlelo ezikhona kulonyaka osasele siyathemba ukuba konke okuzokwenziwa kuzohamba njengoba uNkulunkulu wethu usihlelele. Siyabonga uNkulunkulu somandla nabazalwane bethu ade bebusy throughout weekend ekitchen beprepare uNkulunkulu wethu abanye bakhona ngisho ukuzwa izifundo. Siyabonga uNkulunkulu wethu nakuleyo nkonzo ade behleli kuyona. Siyathemba ukuba nokudla abakuprepareile elangeni namhlanje. Siyakubonga uNkulunkulu wethu omuhle. Sinethemba lokuba sizothi noma sihlukana sizophinde sibone sonke saphilile siphephile manje naphakade. Amen. Amen. Sabonga bazalwane. Sibonga ikhulumi from Friday. Kala ngobaba uMloyi usithulela isifundo from Friday. Nekhulumi zayizolo baba uNdo, baba uNgobese, uzala uMtsetsani, uzala uMdlalose, uzala uNkosi. Sibonga futhi nobaba uNdebele nobaba Dlamini ngeyifundo. Sibonga futhi nani bazalwane ngokuba ngaphandle kwenu bazalwane angeke sikhone ukuba sibe nenkonzo sihlangane. Angazi baba uMloyi una litsikiswa. No, besides this year we use one conceiving this year. Okay. Sithanda futhi ukubonga abazalwane iminikelo enithumele for ukuba sibe nenkonzo isizile kakhulu bazalwane. Siyabonga ingathi futhi nenkonzo ezayo zingaqhubeka kuhle futhi ukuba iminikelo ihambe eli. Ubona usuhosta ukuba kunqoka kanjani ukunikelo ihambe eli ngoba isikolo angeke sisibhukhe last week. Thursday masikhuluma no principal bekhona abantu abayithiwa bamfonele bafuna iholo leli kulate. So siyabonga bazalwane. I-program esinayo this year ngoMay nge-16
bazalwane siya eVetbogi siyoshumayela May 16 May and then bese inyanga mayiphela May 31 sine combined service ngoMay eBethal 16 May siya eVetbogi for umnikelo umshumayelo amaDono Kings and then May 31 siya eBethal for combined service bese siba ne combined futhi sibuyela eVetbogi ngoJune kunge 28 engazi ukuthi khona ezinye inkonzo engazi announce yamo 14, 15. Donald King. like to do so Yeah. hey, this man oh calendar yami ayikho ngapha nge 14 Leaving Saturday. Yeah. Okay, nge 14 sine Dono King like to do. We should scala like to do for injumayelo and then siya eVetbogi. Zone feature. Mali mnikelo 1,630. 1630. Malomnikelo today it's 1,630. Amen. Khona amanye ama announcements. Isuke kuphela nkonzo yabombi. Isuke yinto emhlabeni. Hayi ndlela angazi babuza ngenkonzo yomama so ngicabanga omama bebengakakhuluma Okay. yeah sesiyozwa ngapha Okay. Hayi iyofika imbiko. Basahlanganisa. bazahlanganela No siyabonga bazalwane. Ngicabanga ukuthi ukudla bazosilethela khona ngapha. And then but before siya edlini besacela bazalwane kuba size ngaphandle for isithombe. And then bese singakhululeka. Siyabonga bazalwane. amen Sheshe.